Babunhleko, seliphinde lahlwa emini futhi kwaZulu. Hlasimbe njengamabutho kwaZulu nithini ngalokho kusanda kwenzeka ke manje? Siyakhala. Seliphinde lasishonela emini. Ngoba zolo lokhu nje ade uhamba unomthebe wethu. Sithe singakapholi leso silonda. Sekuhambe umama wesizwe ibamba bukhosi. Awusaphatheka kabi impela. Sazibona ukuthi sesizintandane manje, kodwa ke njengoZulu ngithi asime isibindi, ngoba kuphela ubugagu bokukhuluma uma kwehla izimo ezifana nalezi ezweni, hayi lapha ekhaya kuphela, ezweni mekwehla izimo ezifana nalezi ezweni kuphela ngisho ubugagu bokukhuluma. Ukuthi ungathi ngisho uhlangana nomuntu ekubuza, ngoba sakhe nabo nje la umntana enkosi ethi nje kubuza umuntu ungakwazi ukuphendula, uzokubiza ngani lokhu, igama lakho yini lokhu okwenzekile. Phela ngisho ubugagu siyehluleka nje ukukhuluma, sihlangana sibingelelana, kufanele ngabe siqala ngakho, asikwazi. Babunhleko, ngiyazi ukuthi njengenduna yamabutho hlasimbe akuyona akusona isikhundla sakho sokuphawula ngokwenzakala endlunkulu, kodwa ngeke sikuzibe ukuthi zikhona izimo zomdonsiswano ezikhona njengoba nje sikhuluma. Mhlambe amabutho athini ngalokho okwenzakalayo, lo mdonsiswano ekhona ngaphakathi endlunkulu ngalesikhathi? Hayi, ubuza umbuzo wrong. Wrong ke lo mbuzo ubuzayo. Ubuza kumuntu wrong futhi. Mina ngibuze ngamabutho nje, mina ugcine lapho. Mubuza mina nje ngibuze ngamabutho, ugcine kuphele lapho. Hayi ngokungaphakathi ekhaya, cha. Uqonde nami nje ngamabutho. Ngonyama yanginika wona. Babunhleko, kusasa noma ngaphambi kuba kutshalwe indlovukazi singalindela amabutho ukuthi agcwale njengalokhu esawabona kufihlwa uBayede? Cha. Ngeke abe ngako, ngoba i-transport phela ekufanele sibe nayo yokuwaqoqa. Manje i-transport asinayo yokuwaqoqa. Ngeke kabe ngako. Azoba khona wona. Kodwa azi ukuba ngalaya. Ilokho nje. Babunhleko, sibakhulu esikhathi sakho. Wakubuyisa pho lokukimi.